bafowethu umuntu akanibonge ngalokho enikwenza namhlanje. Ngokuthi nesimo sezulu sithi singavumi. Kodwa nina nikhethe ukuthi noma singanetha sizonetha sambe estradini sizozwakalisa ubuhlungu nokukhathazeka esikuzwayo ngendlela esibona abantu besifazane behlukumezeka ngayo kuleli zwe lethu. Kungebona bodwa nje abesifazane ngoba uxwexwe lesikhuluma ngaye sikhuluma ngengane. Asikhulumi nje nangomuntu wesifazane osazi ini. Sikhuluma ngomntwana omncane. Ngiyafisa ukusho ngibhekise kakhulukazi kwabezomthetho emaphoyiseni. Iyasikhathaza abaphathi bomthetho indlela abantu besifazane abaphatheka ngayo uma bezobika amacala. Siyafisa ukuthi niyilungise indlela enibemukela ngayo. Ningababuzi ukuthi bebegqoka izinto ezifishane kangakanani. Ningababuzi ukuthi bebegqoka ama-legging noma bebegqokeni. Ngoba umthetho othi ukuze uphephe uma umuntu wesifazane ushazela ngedini. Ugqoka ngendlela ofisa ngayo, lokhu akuniki ilungelo kumuntu wesilisa ukuthi enze noma yini. Siyafisa futhi uma isebikiwe amacala ukuthi nibonakale niwasukumela nje. Uyazi make kwalahleka ingane yomuntu omhlophe uma ngishophe phela. Siyafisa ukubona amaphoyisa kithi enza indlela efanayo etreat abantu bakulelizwe irrespective of the color of their skin. Abatreat ngendlela efanayo. Asukumela amacala ngendlela efanayo. Iyasikhathaza lenzeke enkantolo. Ngoba kuba lula nje ukuthi kube nabantu abaziwayo ukuthi ubani nje akaphendulwa ukhipha isibhamu afake uhlamvu umuntu aboshwe kube khona ukufakaza aphume ngoba kulelizwe sekusebenza ukuthi unemali waziwa kangakanani. Angithi sikhuluma nje lo principal osiqoqelela sebevele bamklerisha kwathi i-DNA iphikile yathi akuyena ngoba uprincipal udumile unemali. Isizulu-ke thina esisikhulumayo sithi ayishunqi intuthu uma ngabe umlilo ungekho. Engaphathi yena lo principal ukuthi kuze kusolakale yena amadoda engaka. Iyangikhathaza-ke kodwa ukuthi nje bengilindele ukuthi idolobha lizovaleka. Angibabona abazali. Angazi ukuthi bona ezabingane bathini ngoba mina bengilinda ukubona abazali amadoda imfunga ngibona omama abadala nabantu abazothi nje sithi wo ngengane zethu sesikhathele kodwa ngibabona. Phakathi lento yokuthi hayi bapho oma bakho ngoba silindele noma bakho noma bakho sibalindele ukuthi abantu ngoba basikhuluma ngomuntu wesifazane silindele namadoda impunga zakithi engabe yila zizothi sesikhathele ukuhlukunyezwa kwengane zethu. Kodwa-ke singaveli sisukele lana ensukwini nje ezimbalwa uke washo bekhuluma la ukuthi umfundisi waseNigeria emaqaleni amaningi angazi noma u-16 okukhona na 69 wala uqanjelwa amanga abantu abaningi kangaka ngoba abantu wavele waphuma kiwonke lawo macala. Lethi sikhombisa ngokusobala ukunganakwa kwethu nami ngumzali nginayo nje nami ingane yami yentombazane engingazi ukuthi uma ngabe kungathiwa ehlelwe lesehlo okungafanele impela nje nami ayibonakala ukuthi hayibo khona indoda emva kwale mele kunengikhumula umnaya ngibe indoda ngilwele ingane yami ngenza okungafanele ngoba kufanele ngilwele umthetho. Siyabakhumbula-ko omotoso abagili balemkhulu. Bengiyibuza-ke made futhi
yini owenza ukuthi le mashi izela kithi siwumasipala ngibale ngithi ngabe yapha e-police station ngabe enkantolo uyazi ngase ngibona ukuthi ngagcina sengibonile ukuthi is relevant kanjani thina ngikhumbuleke icala likaKhwezi niyamkhumbula uKhwezi yebo ngakhumbula i-cruelty yosopolitiki besebenzisa ipower abayinikezwa abantu ngase ngibona ukuthi kube right impela lento izotshela thina ukuthi umayor does not mean ukuthi amandla anikwe ipolitiki asebenzisa ukuhlukumeza abantu bakithi oKhwezi bafele entabeni bafa sebebaleka beshintsha ama-identity bebalelo sopolitiki sizwile-ke eMahadebe sizwile kizo zonke inhlangano ekhulumile ngimzwile udadewethu DCP Mazibuko ekhuluma amakamera sizokubuka lokho njengomasipala sizoqinisekisa ukuthi esikhonayo ukwenza njengomasipala siyakwenza futhi kucace kini ukuthi siyakwenza sizohlangana sibuke ukuthi yini ephumelelayo bese siyaniphendula-ke ukuthi nazi izinto esizokhona ukuthi sizenze kuma-demands enu kodwa le amakhamera nje ayibuzwa nakuzwa ikithi sizoqinisekisa futhi ukuthi amaphoyisa kamasipala ngoba sinamaphoyisa asebenza 24/7 lakwamasipala. Imeya kamasipala Alfred Duma Local Municipality ukhansela uZama Sibisi ngesikhathi ekhuluma kwinkumbulo zabantu okade zibambe imashi kuMachosini Street eMnambethi ngesikhathi ke le mashi ibheke kakhulu ke nokulwisana kwabantu besifazane nezingane ikakhulukazi ukuhlukunyezwa njengoba phela sekunezinkulumo eziningi ehlezi iqhubeka niqhamuka lona phela ke izinkundla zokuxhumana kulandela ukudlwengulwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Le mashi ibizonikezela umeya ngememorandum nangezinto ke abafisa ukuthi umphakathi ulekelelwe ngakhona iwona ke phela kumasipala. Umeya naye ubese Paula esedlulisa amazwi okusupporta ikakhulukazi ke yona ke le mashi njengoba kubonakala ukuthi izehlakalo ke zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane sezidlange kakhulu ingakho ke naye ethe akabambe ke iqhaza bese yokwamukela ke yona ke memorandum. Umeya behambisana ke namakhansela kamasipala Alfred Duma ahlukahlukene kanjalo ke nosekela meya ukhansela ke uSizwe ke Simelane kanjalo nabasebenzi ke bakamasipala kade ke beyingxenye ke yayo ke le mashi ke uMahadebe ubese beka kanje. What I can say for today, I am very grateful to people who are here and participated. We are very appreciating the mayor's office for their their time and allocate us lana, and not only them, or to organizations and to people, individuals with my vision. And they didn't actually know what was I planning or visioning, but they came to support anyway because abantu besifazane babambene, abantu besifazane babuthene. And what I can say namhlanje ukuthi ngiyafisa kakhulu ukuthi abantu as individuals bepartake as bona individually emakhaya ku-gender based violence, because it's just not only rape, it's emotional violence, it's physical violence, and izinto ezingekho right. Anything violating our human rights, it is wrong. So thina sonke as the community kufanele ukuthi sibambisane, sisebenzisane ukuze sizokwazi ukuthi siphumelele. One is better. Okay, many are better than one. Thank you so much. Kanti umeya ukhansela uZama Sibisi uthe emva kokuba esemukelile imemorandum akade ilethwe abahleli bemashi bona Miss Hadebe, kanti ke naye ke ubeseveza ilaka lakhe ukuthi ke uzizwa kanjani njengoba ke inkumbulo zabantu kade zilethe imemorandum. Umeya ubeke kanje. Umuzwa wami ukabili ngizubuhlungu kakhulu uma ngabe ngibona abantu besifazane especially abasebancane njengalaba bebela beveza ukungaphatheki kahle kwabo nendlela abazibona benganakelekile ngayo emphakathini wakithi nasenhlakeni zokuphepha okuyizona okufanele sibanikeze isiqiniseko sokuphepha. Ngoba umsakazi ngiyakholwa ukuthi ayikho into ebuhlungu, angaze ngibe umuntu wesifazana kodwa ngiyakholwa nje ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokwenza into
engekho emzweni yakho esemzweni yomunye. So ngizobuhlungu nje obukhulu kakhulu futhi nami njengomzali lobuhlungu buyangithinta kakhulu ngoba ngicabanga ngize ngifinyelele nami kwezami izingane. Nathi njengamalungu omphakathi, nathi njengabaholi bomphakathi, nathi njengomasipala, nathi njengabazali simi nabo si-demand justice, not justice for umntwana lo uCwecwe, kodwa i-justice kubantu besifazane bonke nakuzo zonke izingane. Ingxenye-ke engijabulisayo ukubona umuntu osemusha njengodadewethu lo uMahadebe, undodakazi wami lo meduze kwami, okwazi ukusukuma nje aphumele obala ahlanganisa abantu athi cha sekwenele manje sesithalalisile sekwenele asiphume sizwakalise ilaka lethu sizwakalise ukuphatheka kabi kwethu ngoba ngaphandle kwakhe ngaphandle kohlobo lwabantu besifazane abanjengaye besingeke mhlambe sibe nawo lo mbhikisho esibe nawo namhlanje. Futhi siyahlaba ikhwelo sibhekisa kakhulu enhlakeni zokuphepha emaphoyiseni ukuthi amaphoyisa awayeke ukuhlukumeza abantu besifazane uma bezovula amacala. Abahlukumeza ngakuningi-ke mhlambe ngokubuza imibuzo abazohluleka ukuyiphendula. Mhlambe kwesinye isikhathi baphendula ihlaya umuntu azizwe nje ukuthi akemukelekile azizwele ukunganakeki. Sithi amaphoyisa kithi awake bethathe serious abantu abazobika amacala okuhlukunyezwa futhi awasukumela amacala okuhlukumeza njengalokho esukumela amacala amanye kakhulukazi awezinye inhlanga ngoba uma ngabe kuhlukumezekile noma kulimala ingane yezinye inhlanga siyakunothisa ukuthi amaphoyisa akithi ayasukuma kakhulu. Sengilibele nje igama lentombazane webalela imhlophe wayidayisa ngomzimba eThekwini owalahleka kwaduma yonke indawo kwaphuma lonke uhlobo lwama-resources kahulumeni efunwa owatholakala ey'mobeni khona lapha ngakoThekwini eshisiwe. Uyabona-ke kukhona owesifazane webala elinsundu otholakale eshonile eMaritzburg. Akuzuboshwa muntu. Siyakunothisa ukuthi ngoba webala elinsundu nabaya ababili abadutshulwe eThekwini besifazane abelamanayo iyasikhathaza kakhulu leyo. Sibhekisana semantshini zakithi emajajini akithi ukuthi hayi ake beyibhekisise lento yokuthi abantu abasolala emacaleni okuhlukumeza vele kube lula nje ukuthi kuthiwe batholakale bengenacala njengoba sisanda ukubona kwenzeka kulo mfundisi waseNigeria ophume discharge emacaleni awu-69. Sikubuka ku-impossible lokho ukuthi kungathi umuntu usukelwa abantu abawu-69 ababika amacala ey'khathi ezahlukene endaweni ezahlukene awenzeka ngendlela ezahlukene bese kuthiwa amacala angekho lawo. Siyakhathazeka kakhulu nje nokho-ke ngidlulisa ukubonga kakhulu emphakathini wakithi la Alfred Duma namaphethelo ngokuthi usukume ubonakala ukuthi nathi la Alfred Duma siyaphikisana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane ney'ngane. Ukungena-ke kule ekhulumisa ukuthi thina njengomasipala sithini kukhona esizokwenza kodwa ngingekuqagule manje ngoba kufuneka siyohlala nesigungu sakwamasipala sibukele memorandum bese sibona ukuthi iziphi izinto esizokhona ukuzenza thina njengomasipala iziphi esingeke sakhona ukuzenza siphenduleke ku-organizer nethimba lakhe ukuthi iziphi izinto ezokwenza. Kodwa ngingakuqinisekisa ukuthi sizosebenzisana nodadewethu uMahadebe nabo bonke abegqugquzela nabo ukuqinisekisa ukuthi kukhona esikwenzayo njengomasipala futhi siyabakhuthaza kakhulukazi ngoba abantu abasha ukuthi abaqhubeke nenhlelo ezinje. Sizobesekela thina njengomasipala ngayo yonke indlela okuzobe kudinga ukuthi sibesekele ngayo kuze kube ubufakazi obusobala ukuthi nathi sithi phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane phansi. Lezi nezinye ungakwazi ukuthi uyithole ephejini kwiFacebook elithi Alfred Duma Local Municipality nelithi Alfred Duma Local Municipality Mayoral Page ukuze ukwazi ukuthola nezinye izindaba eziqhubekayo.